Ukuthi kunabantu abathengweyo ukuthi badisturb iEFF. So namhlanje ke bafowethu, nizokhuluma straight kuba into seyiqalile, yenzekile, phofu seyenzekile and isazokwenzeka. Into esiyibone kwichunu bafowethu, iyabonisa lento ukuthi ichunu kahle kahle lithengiwe bafowethu, ngoba akunamuntu ongenza imicimbi emingaka, enze ngalendlela enza ngayo, just because of ekhala ukuthi uMalema uyacorrupta, ekhala ukuthi uMalema uthuke uZuma, ekhala ukuthi uMalema uthuka uMangosuthu. So yonke lento iyabonisa ukuthi hayi, okukhulunywa ngoSimba nje ukuthi kunabantu abathengweyo ukuthi balwise iEFF. So namhlanje indaba ngizozikhuluma.